mfethu ngiphethe umfo kaMsezane la ukhona omunye ke ku TikTok wavele wathi uyabona wena umusakazi uyamthanda uMsezane sizwa ngendlela ombiza ngayo ngithi ukorile mosume korile sawubona mfana kithi yebo njani isiyaphila uyaphila hayi ngiyaphila uyamazi uMsezane lo thanda ukuyibiza kodwa ithi uzocula umaskandi lapha eyibiza kamnandi ngibonga le ndoda ayibonge wena ngengizwa wena ukuthi mina ngifuna ithakazelo zakaMsezane kuwe nami ngifuna angife lo mfo kaMsezane eyithakazelo hayi ke ngoba ubhuti ngeke ihluphe lento mfana kithi sikubona ku Pirates uhamba phambili kwamagoli how many 15 yeah sekuna 15 goals 15 goals but ngiyacabanga you could have scored more ntwana kithi yeah isizozama basekhona negame esele kule game esele le ayi ngeke uphaseke hey sisenkingeni ngeke uzuphasa kodwa ke mfana ake sibuyele emuva mina ngifuna ukwazi uqala ibhola phansi eFryhead uqale kuphi yeah ngiqale ngadlala iBig Boys eNgoje iBig Boys eNgoje okay yeah I think benginabo ma 11 years lapho and then ngithe mangithi ngase ngidlalele iLosbeck ACs SAP ngicabanga bese nginabo ma 13 and then ngase ngiyamova to eJoburg la ngidlalele khona Sport Academy and then after 6 months ngabona uAugusto Palashos wangimuvela ku development yakhe then wangipromotela ku Pirates etime sengithena 16 so manje esikoleni bodlala nakhona esikoleni bengadlali esikoleni bengidlalela ama team kuphela but ufunde kweziphi ikolo ngifunde ku Losbeck Primary School okay la igoli ngafunda ebuphilo impilo primary school okay plus ni baningi ke abe Pirates abalo abafunde lapha ubona uPalashas udlala iphi position ungibona ngidlala i-strike so uma ngase kuthiwa kunomuntu okhona lapha ufuna ukudlalisa enye position singakunikeza yipi ngaphandle kwale eka number 9 if akusona striker ngangidlalisa number 10 or side mara ngithanda number 10 striker because ngikhona ukudlala as a false 9 then strike ezintwana encane mfana una 13 usadlala le Ngoje ukhona mhlawumbe umdlali bothi uma umbuke eTV uthe uyabona ubani uyangigqugquzela yeah bengibuyela uPhamani Mahlambi because nawe ubuye eNgoje so bethambe yadlala ku PSL so uyena bengimotivate kakhulu ukuthi ngasibuye emakhaya uyena umuntu oyi1 osuke eNgoje ophumelele ngebhola so uyena bengimotivate ukuthi nami ngenzeka lento ngisho ngoba ngibuye emakhaya kodwa mangingaphusha nje ngafika la fike khona so mawuye ekhaya manje plus bakubona nase TV bakubuka kanjani phela manje musufika uthi nangu lo mfana okora amakhulu ku Pirates yeah ayisebengibona njengomuntu omkhulu manje nami nje ngisiphatha kahle phambi kwabo angenza izinto ezirong ukuze ngimotivate laba abancane ukuthi kumele ube discipline bangibona ngisho ngijima mangifika emakhaya yabo ukuthi ngihlezi nje into engicabanga ibhola hayi okuningi ngaphandle nje kwebhola usengumfanyana omncane ngokuphi okunye ucabanga ukuthi yabona mangiqeda isikole nakho engifisa ukwenza ayakaze ngicabanga ngesikole khona akacabanga ukuthi mhlambe ngifuna ukuba uthisha ngifuna ukuba iphoyisa ngifuna ukuba engineer akaze kufike engqondweni because ngibone ukuthi nginetalent kakhulu ebholeni ngisasemncane but then ngiyafunda namanje ngishayise khona eUNISA ngifunda online okay wenza which course human settlement management hawu mfana kithi usho ukuthi nje kulezo kuhlaliswa kwabantu kunikezwa kwezezindlu uyitshelile nje ukuthi ufuna ukungena kulomkhakha yeah ngithi vele isifiso sami ukuthi nje mase ngivumelele ngikhona ukusiza nabantu abahluphekayo like yabo abantu abanganazindlu ngikhona ukubakhulumela izinto kanjalo so let's why nakho nje ngikhethele le cause there mfana mawuthola lapha ku first team ePirates unalabadlali abadala ngabaphi abanye babadlali uyayithi hayi ngeke ngiyazifuna eduze kwalomdlali uhambe uyombingelela ngabaphi abadlali abahlaba umxhwele ku Pirates yeah ngiyawathanda bonke nje abadlali bethu first team and kakhulu bengikhula ngithanda lo Lepasa ngibukela kule Lepasa kakhulu so yeah ngasho uLodge yena yize sahamba wonke umuntu ekhuluma uLodge kwangathi awufuni ukuthi Lodge hayi nje kakhulu nyosi akekho ngasithanda eduze bakhe usho kanje ngiyafisa ukudlala nabo Salinge hayi no mfana kithi siyabonga bhuti all the best a beautiful season obenayo ku DStv Diski Challenge but I still feel ukuthi there's more ongasinikeza khona umgodla wakho sengathi ugcwele ngiyacabanga uyangivumela yeah ngiyavumela impela but mfana kukhona le ngingafisi ukuyishiya kuba bonke abaqeqeshile mazingena phansi ukhona mhlawumbe umqeqeshi ongathi cha lona umqeqeshi ngimthulela isiqhoko ungisizile ukuthi ngibe la engikhona ikakhulukazi usengumdlalo osemncane emakhaya
coach wasemakhaya not la. ya ake siqalele mhlawumbe unganginikeza bonke abaqeqeshi othi babe negalelo kakhulu ku career yakho. Coach Jones bangikhoja ku Losbek Aces ubaba kaPhamani Mahlambi ungikhoje ngisasemncane. Okay. Yeah, uyena ongidevelop kakhulu. Nobaba uNkosi khona emakhaya eNgoje naye ungikhulisile wasenginikeza ubaba uJones because ubaba uJones bayakhoja ku SAB that time. Okay. Yeah. Uthi ubaba uJones uyini ke noMahlambi? Baba wakhe straight. Oh baba wakhe. Yeah. Noseluleko. Noseluleko Mahlambi. Yeah. Oh baba kungumqeqeshi futhi. Baba kungumqeqeshi emakhaya. Wow. Yeah. And then kube ubaba uPalasius obvious. Yeah, kuba Palasius, Coach Simon, la Pirates then nabo Coach Duku onginike ithuba la ku District Challenge ukuthi ngikhona And uyakholelwa ku coach uDuku. Yebo uyakholelwa kimi kakhulu ngoba nginike le thuba leli nje. Ngilibonga kakhulu nami ngikhonela ukuzibonakalisa lethuba nginike lona. Tona yamsuku Pirates Cup ngibona iUJ ikhona, iMidlands ikhona, iPirates ikhona, kulabe ngibabalayo inika bani? Hayi Pirates ihamba nayo. Usho kanje? Yeah. Hayi ke bhuti siyabonga mfana kithi uphile sikufisela ukuthi uvalela amanye amagoli nje ne future emnandi ebholeni laseningizimu Afrika. Ngiyabonga kakhulu. Danke bhuti.